Thamara mama bakithi, awu nkosazane, awu wasimela mama bakithi, awu wasimela singabantu besilisa. Ngiswele imilomo ezinkulungwane yokukubonga, hhayi wasimela Nkosi yami. Ngibonga nje isibindi sakho nje, isibindi nje sakho obe naso ngoba wemama eyi, hhayi kuyabheda kakhulu nathi impela lapha singomahlalela kuyenyukela sisi wami, kwenyukela kakhulu ngoba nalo 350 lo sithenga ngawo iy'nto zokugeza, nazo iy'nto zokugeza azeneli. Ngapha nangu nalo othi uzwana naye ufuna imali and uma ungamnikanga imali uzokwala noma nje uzokujolela. Ngiyabonga nje sisi wami nje isibindi sakho ngoba phela manje njengoba singomahlalela nje asisabazi ontanga yethu, ontanga yethu nje asisabazi. Umuntu usey'thola phela manje seyoze akhwehlele umuntu manje phela ngoba ubudoda abupheli, umuntu uyothola manje esencenga kuyigogwane ngoba iy'gogwane ayinankinga phela zona uma ushaya into yakho nje manje eyi kuyenyukela. Ngenyukela sisi wami, wenyukela ngempela. Ngibonga nje isibindi sakho sokuthi nje ukhulume phambi kwey'ndlavini, phambi kwey'ngwenya, phambi phambi kwangazi kwani zey'febe seziyiqedile imali yamadoda ziwashintshanisa, ziwashintshanisa, ziwashintshanisa y'xabanisa imizi. Ngiyabonga nje isibindi sakho sokuthi nje ukhonile nje ukusimela phambi kwalezo y'ndlavini lezo nje ey'zikuhlafunayo ngoba ubona zikuhlafuna nje kumanje.